Injabulo yokuletha izingane ezintathu emhlabeni isivele yaphenduka usizi kulabazali ababonakala beshaqekile besezinhlungwini futhi bedidekile. Lezi ngane zishone emva kwezinsuku ezintathu emva kokufika kwazo kulomhlaba. Impatho yasesibhedlela iyona imbangela kulolu sizo selembethwe abazali. Umama walezi zingane wadedelwa esibhedlela ngenxa yokuthi isibhedlela sasingenawo amaphilisi ezinhlungu. Ngosuku olulandelayo adedelwa ngalo kwangena ucingo oluvela esibhedlela lusho ukuthi izingane ezimbili sezishonile. Emva kwamahora kwangena olunye futhi ucingo lusho ukuthi lengane yogcina nayo seyedlulile emhlabeni. Uthi okumphatha kabi kakhulu ukuthi banqaba ukuba bathathe izithombe zezingane emva kokubelethwa kwazo. Uthi ongaqondakali ukuthi lezi ngane ezimbili zashona kanjani. Umama walezi zingane uthi watshelwa ngomunye wodokotela ukuthi umshini owelekelela ingane ukuze iphefumule enye yalezi ngane wawungasebenzi kahle. Kanti kuzodingeka kuba ingene ifake komunye umshini. Awukho ke umbiko wabhalwa phansi ngengcuphe lezi ngane ezimbili ezazikuyona. Uthi ubengeke asho lutho kuba izingane zashona ngesikhathi zizalwa kodwa ukushona kwazo emva kwezinsuku ikho okungaqondakali. Uthi le mishini ababeyisebenzisa kwakufanele isize izingane ngokuphefumula. Uthi bekuzoba ngcono ukuba abazange basho lutho. Imishini yabo iyayinenkinga. Umona ukuthi bazizwa bedelelekile ngesikhathi ithimba lasesibhedlela libavakashela emva kwesonto kwenzeke lesigameko labatshela ukuthi indlela umama wezingane kade edla ngayo iyona ebenomthelela omkhulu ekutheni izingane zingakhuli ngendlela efanele. Isibhedlela sithi uphenyelwa ngaphakathi alikhombisi ukuthi kukhona lapho isibhedlela esingenzanga kahle khona kodwa futhi angeke bakwazi ukuthi badalule konke ukutholakele. I will say also this case was not a case of negligence or malpractice. This case was an unavoidable death on the basis of a preterm labor. You have 3 babies who are born very small, who require intensive care, right? Whom the outcome can go either way. Ikhansela lendawo lithi bazosiza umndeni ngezomthetho. Kubazali ngokushona kwezingane zabo uzobuhle emihle kanye nosihle lesigameko asiwenza inhlobo umqondo.